awusukaneni madoda njengoba singena ekhaya esigodleni madoda ngibona ngisangena ukuthi hayi ziyakhala ngempela. Sanibona mkhulu Gwebendlala. Sanibona mkhulu wami. Siyaphila kahle njani? Siyaphila nathi. Yebo mkhulu. Hayi sanibona South Africa yonke, sanibona nihlaba jikelele. Njengoba ningibona ngingena lana ngena kumkhulu Gwebendlala la kusekhaya lana. Sizozothola nje ulwazi kangcono ukuthi ngempela lento ethi kothiwa uyiphethe lento ephilayo ephilisa abantu ngempela ikhona la endlini na. Silana mkhulu size ngalolu daba ukuthi ungitshelele nje abantu nje kangcono ukuthi ngempela abantu bayaphila la ekhaya ngokweqiniso. Thokoza mkhulu. Mkhulu ngiziphethe izinto eziphilisa abantu mkhulu. Ikhona lento le mkhulu iyaphila mkhulu wami. Yilande kude lento mkhulu le ngoba mangathande ngisho nje ngasho ngithi ngiyilandele kwilizwe elingaphesheya le eMalawi mkhulu wami. Thokoza mkhulu. Hayi no, ngiyabonga mkhulu ukungazisa nabantu kanye bazi ukuthi ngempela lento akuyona into la eduze emva kwendlo. Ibuya le eMalawi nasizwela na. So mkhulu lana abantu banama-doubt abanye abangakazi basondele la ekhaya. Bafuna ukuba nesiqiniseko ukuthi ngempela mkhulu umuntu umefika la ekhaya noma ngabe kuthiwa usomatekisi onamabhizinisi mhlambe uke wathwasa umuntu into zakhe zingahambi kahle emndenini akuphileki kahle mhlambe nayo uke wayithola into ethize afika ekhaya manje seziyaxaka ke manje wena makafike la kuwe yonke into izoba right mkhulu. Thokoza mkhulu ngaphandle kwamathandabuzo khehle lami ngithanda ukuthi nje nami ngiyicacisele nje iSouth Africa nje yonke jikelele ilizwe liphelele likhona ukuthi lingiqonde noma lingi-understand. Mkhulu ngiziphethe izinto mkhulu eziphilisayo mkhulu noma izinto ezishintshayo zona impilo zabantu. Ngoba mangasho nje ngisho bona qobo abantu bamabhizinisi abantu bathi no thina sinawo amabhizinisi kodwa amabhizinisi wethu akahambi kahle. Bakhona abantu bathi no man izinto zami zivalekile izinhlanhla zami namuhla angisaboni lutho mkhulu. Mkhulu siyabakhulula nathi abantu abafana nalabo khehle lami. Thokoza mkhulu. Thokoza mkhulu angibonga kakhulu ukuzwa ngendlela ibeya ngakhona nami ngiyayizwa. Nabo abantu ngiyathemba mhlaba jikele ukuthi bayizwa ukuthi umkhulu uyibeka kanjani. No, kothiwa ungasabi ukusondela la ekhaya. La ekhaya akusetshenzwa amanga, akuyenza ukuthi mhlambe uzothi la ekhaya siyaqola. Cha lutho. Lana uthola into oyifunayo. Into oyifunayo uyithola la ekhaya. Indaba zamabhenki ngimzwile akhuluma athi indaba zamabhenki uthi ngizenimali ngamabhenki lezi ezenziwayo nje indabeni zamanje vele kudumele lezo. La ekhaya aziyenzwa. Nanku mangabe nifuna ukumuzwa ngempela ekhuluma yena nanku uzongitshela ukuthi la ekhaya indaba zamabhenki asisebenzi. Uzela wena mathupha la ekhaya. Injalo mkhulu wami njengoba soyishilo nawe mkhulu la ekhaya akunayo imali esendwa emabhenki mkhulu. Mongazwa umuntu athi senda imali ebhenki ukwababa ubokwazi lokho ukuthi asiyena umkhulu Gwebendlala lo. Ngoba la ekhaya thina into esiyibhekile noma esiyithandayo noma esiyenzayo mkhulu ukushintsha zona izimpilo zabantu mkhulu. Ngoba abantu kakhulu bahluphekile abantu la ngaphandle. Abantu sebedlale abantu mkhulu wami. Mkhulu njengoba nani nibona ke yiso isigodlo sami lesi. Ngoba mangasho nje ngokuphelele mkhulu akunamithi mkhulu eposwayo la ekhaya. Umuntu uyazizela mkhulu azothatha yona impilo lento ayidingayo noma into ayifunayo emalungana nokushintsha yona impilo yakhe mkhulu wami. Abantu abaningi mkhulu sebekhalile kakhulu mkhulu noma nje iSouth Africa nayo iyazwela ukuthi no man bakhona abantu abaningi mkhulu sebeyincoma lento ngoba sebethe ukuyibona ukuthi lento lengikhuluma ngayo angikhulumi ngezinto zamadlakisane mina mkhulu ngikhuluma ngezinto zeqiniso mkhulu. Ngoba futhi enye into mkhulu angithandi futhi ukuthi ngibale izinto eziningi abantu sebegcina mkhulu bedidika imiqondo mkhulu bangasazi mkhulu ukuthi yini into abamele ukuthi bayithathe mkhulu ezoshintsha yona impilo yabo mkhulu. Ngiyangithanda nje kakhulu mkhulu ukuthi umuntu angifonele noma umuntu abuze lokho asuke ekudinga mkhulu. Angazi ukuthi lento ngisho mkhulu ngaba iyazwakala yini na? Iyazwakala mkhulu. No, bakufonele mkhulu bashila inamba mkhulu. Thokoza mkhulu South Africa noma ilizwe lonke jikelele umhlaba wonke uphelele ngiyanthanda South Africa. Nazi inombolo zakamkhulu Gwebendlala. Inombolo zakamkhulu Gwebendlala zithi 071 710 8154. Ithi ngisiphinde futhi 0717 10 8154. Inombolo zakamkhulu Gwebendlala lezo. Ngithi wena uthi